Ilo igwijo lisitsho nje litsholo phezulu kuba yi-Friday so sakwenza bright to be right wena ungabi nayo tu i-Friday. Bukeliwe Ekhaya Jikelele unathi kaloku si Ekhaya Jikelele asizanga soxwaye izandla kuninzi esiniphathele kona. Ndikuxelela kaloku ngezemidlalo isimo sezulu ezitshotshe entlapha ekhaya nangapha yakwemida. Qiniseka mbukeli into kubana awugqusha lazi kuba kaloku kuninzi esikuphathele kona. Kwaye ke sinosaziwayo abaqhafuqhafu so uba ngaba unetafile khawuzityhelise kuba kuzawuba lithi namhlanje. Timlo ke ukhalosa kalubisi umadlongoti unonkanyezi kodwa ke le mbiza andiyiqhuqhi ndedwa ukhona umamtshali kwela cala. Mamtshali alright? Molo makholi hayi makulesihlanu mina ngihlezi ngiyiqhafuqhafu. Hayi kaloku uyabona nayo ngifake nesilambu. Wenzela ukuthi makuthi kusheshwe makube lithi basami. Mbukeli yashi yaqala ke ingqayizivele yohlelo lwakho lesidlo sasekuseni Ekhaya Jikelele. Sesifike qathatha sizokuphathela konke saziyo ukuthi uyakudinga. Sikuphathele imbiko yakamuva ngokuqebuka komgwaqo eBri, imidlalo yendebe yomhlaba phesheya kanye nokunye. Weyabantu abazalwa ngeminyaka yo-8 ama-80s nakho sekuthiwa sanithi manihleli nivele niphathwa amaqolo niphuza netiye emini kabhake manje futhi niphinde nizwakaleke senikhuluma nodwa kanti nahlala phansi nje niyazela nilale welele niyaguga nanithi kuyobanjani zimfrayike namhlanje kulabo abangenele imali yentela kanti kulabo ke abangenatwa njengami nawe nje ulosihlanu olujwayelekile asibhekeke mbukeli ehamba phambili kuleli hora. Unabele uqaqaqa umuntu omnye emva kokuvaleleka kubutyobo besitalato iBree Street kumbindi weGoli. Asaqiqizisana ezinkantolo namanje amalungu ebandla lakwaShembe njengoba usashisa phansi nje umbango wesikhundla njengoba izolo ebesenkantolo. Sense mehlo baba asenze mehlo baba asenze mehlo baba asenze mehlo baba asenze mehlo baba bali baba bali Sanibonani babukeli nethezekani nihlezi nekholwa brothers Ekhaya Jikelele. Ngatsho kubo kaloku ikhwela brothers bazobe bekhona ke apha enkqubeni awukwazi into okubana ubaphose xa sihlabela mgama ngovimba wethu enika ingxelo kumajelo endaba phezolo ngoqhushumbo olunyikimise umhlaba kwisitalato saseBree ebutsheni baleveki. Inkulu baphathiswa yaseGauteng umnomzana Phanyaza Lisufi unike ingxelo yokuqala ngesekabani ngomntu omnye osutywe kukufa nangabantu abathe bonzakala kwesisithwakumbe. Uthi babini abakwimeko emaxongo esibhedlele. Inkulu baphathiswa iqale ngokuthoba izibilini ngengxelo zolunye uqhushumbo olubikwe eBramfisher kwabhubha umuntu omnye. We want to remove one fear immediately. Around 2 o'clock we got another call that there was an explosion in Bramfisher where one person died and another person got injured. Upon deep investigations by the police, we established that it was a private house and the explosion emanated from a heater. Kuqhushumbo lwakwisitalato iBree umnomzana Lisufi uqinisekise kuba mnye umuntu osutywe kukufa. The number of fatalities still remain at 1. It's only one person. Uthi ukhe wazipha ithuba lokutyelela abo bonzakeleyo esibhedlele bebonke abafumene monzakalo bayi-48 babini abakwimeko emaxongo. I had opportunity to visit the hospital today and I met 4 of those that are still in hospital at Charlotte Maxeke
There were 2 that were in critical conditions. And the figure is still 48 as reported, the overall people that were injured. Kwingxelo yamazibulo kuhaneleka ukhushumbo lwebhokisi zerhasi ngaphansi komhlaba njengesizekapani logama uphando lusaqhuba. The Department of Labor indicates what has happened here. It's similar to what has happened at Yeoville, what is known as Telkom Towers. On the basis of that, there were 3, they call them junction boxes. The explosion came through those 3 manholes. Inkulu baphathiswa ilebele ngelithi bangaqinisekisa ukuba bafunyaniswe bonke abanini izithuthi ezichaphazelekileyo kuqhushumbo ze izithuthi zabo zadityaniswa nabo. Isixeko saseGauteng sithi sichonge izinto ezintathu ezinokuba ngunobangela woqhushumbo libangele ukudilika kwestilato iBree. At this stage, our preliminary investigations have presented us with 3 possible scenarios for the explosion. These are ignition of methane gas in underground stormwater systems due to sewage ingress. The second possibility that we have and considered is the ignition of natural gas mixed with air, which is oxygen in this case, in the underground stormwater drainage system of the service ducts. The third and the last possibility that we have is the ignition of gas from a gas pipe burst. At this stage, only one of the above potential causes appear to be warranted. Accidental leakages of natural gas into the service duct reaching explosion concentration levels of between 5 to 15% and was ignited by a source unknown at this stage. The source of gas in the service duct is unknown. Investigation in this regard will continue. Uhlangothi lwebandla lokwaShembe olwavunwa enkantolo ephakeme eThekwini ngo2016 embangweni wesikhundla sokuphatha leli bandla selinikele enkantolo lufuna ukunikwa imvume yokulawula ikomkhulu lebandla. Amahhovisi ekomkhulu lebandla asenanda enyakatho yeTheku kanti ke kuwo kukhona umduduzi Shembe ohola uhlangothi lwaseBhleni. Umholi ke walolu hlangothi umduduzi Shembe usolwa ngokushaya indivu umyalelo wenkantolo owathi phela akaphuma phele kulamahhovisi. Ngemuva ukukhothama kwenkosi uVimbeni Shembe, umfowabo inkosi uVela Shembe nendodana yakhe inkosi uMduduzi Shembe babandakanyeka empini yasenkantolo yokuphatha ibandla. Inkantolo enkulu yaseThekwini yanquma ngonyaka u2016 ukuthi inkosi uVimbeni yona eyayiqoka inkosi uVela, yena owaqoka inkosi uPhinda. Abasethembezindla abaholwa inkosi uPhinda bathi ngale kwalesinqumo senkantolo inkosi uMduduzi ugoloza nokubuyisela ubuholi kubona. eBhleni ikhona kuyinhloko yamathempeli onke emhlabeni nezinto zakhona kodinga ukuthi sibuyele khona kuwo wonke lawo mathempeli la kunezinto zebandla khona ithempeli likhona nezinto zakhona. AbaseBhleni sebeyavuma ukuthi inkosi uVela uyena owakhethwa ngokusemthethweni ukuba abe inkosi yebandla. Kodwa ke bakholelwa ukuthi leso sinqumo senkantolo asasebenzi njengoba akhothama engakaphothula amalungiselelo akhe okubekwa ehlalweni. Njengoba bona ngo2018 bethi bayiqokela unyazi nakuba olunye uhlangothi luthi lwalungekho kuleso sigungu. Inkosi unyazi lwezulu alibambile. Lento ekuthiwa actor alibambile isikhundla sobuholi. Lihleze esihlalweni sobukhosi inkosi yamaNazaretha. Uye ophethe ibandla la eBhleni Nazareth Baptist Church eBhleni. Uma ehlezi lapho uhleli ngokusemthethweni akho umthetho esuphulile. Isinqumo senkantolo ngalolu daba sigodliwe. Eyindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Amagqwetha amangalelwa kwityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa athi uZandile Khumalo kazange achaze ngokucacileyo ubuso bomtyholwa wesibini uBongani Ntanzi kuzona ziphi na ingxelo awathi wazibeka emapoliseni. Inkundla ephakamileyo yasePitoli ikwave ukuba uLeslie Ncatshe ebengummelwane wakwaKhumalo nobekuluhlu lwamanqina ubhubhe kwiveki ezimbini ezidlulileyo.
Unike ubungqina uZandikhumalo bokuba babezintshintsha ngotywala ngobusuku bokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Emva koko waphekwe sophulwa kuzanywa ukuqondisiswa ukuba wayekwesiphi isimo. On a scale of 1 to 10, where will you put your state of intoxication or inebriation? Kokuqala ngifuna ukwazi ukuthi angifiki notshwala. So amakhina amabili amathathu awenzi lutho. Ngingadakiwe. Ukhumalo kwahlohlwe nangemibuzo yokuba kutheni ngazange amchaze ngaphambili umtyholo ngunombolo 2 ubude, umzimba kaNtanzi nobuso bakhe kuzona ziphi na ingxelo owayezixele emapoliseni, kodwa wakwenza oko ngethuba enikela ubungqina enkundleni. In all the statements, if I remind you, and we can go back to that, you've never ever to the police from the 27th of October 2017 until the 18th when you made your last statement, you made 3 statements to the police. You've never ever given them the facial features of the person that you say was the second suspect. Okokuqala statement njengoba sengishilo statement sokuqala esasenza yebo umuntu wayengaphansi kokuthuka nakho konke lokho, but esesibili i-additional statement kwakuyimbuzo uphendula umbuzo, so if lo mbuzo awufikanga kumina bengeza ukuphendula. Kodwa uKhumalo ubambelele kubeni walathi indoda eyiyo. uRamosipile uthi abo abameleyo umtyholo wokuqala nowesibini babethwa ukuze bade bavume. Ophumlani Tyali obhekele ugunyazwa kweimvume zokuthengiswa kotshwala eEastern Cape wethula ubufakazi ecaleni elimayelana nokuthengiswa kotshwala kweinganeni endaweni yokucima ukoma eNyobeni Tavern eMonti. Kulesi sigameko mbukeli kwaphangalala ingane engama-21 kuNhlolanja wanyakenye. Uphumlani Tyali nophuma kwibhodi ejongene nentengiso yotywala ephondweni wazise lenkundla ukuba abanini bendawo yentselo yaseNyobeni batyeshela umthetho eLiquor Act. Ukwagxininise ukuba uVuyokazi Ndevu nebhaliswa ngegama lakhe ilayisenisi unoxanduva lento yonke yenzeka kwindawo yentselo noba akekho yena ubuqu. Ukanti umasipala ombaxa eBuffalo City ukhuphele impepha esisibini nalapho besaziswa khona ukuba unenjongo zokudiliza isakhiwo sentselo kuba sakhiwe ngokungekho mthethweni. Abazali bamaxhoba abavumelani nelinyathelo. Sizawudinga ubungqina obuthile phangaphakathi kwesasakhiwo xa besichitha ngoku ithetha ukuthi loo nto babulala ubungqina, which is bafuna ukwenza ke ngoku lena icase ingabi nabuzaza. So thina ke singaba bazali sihleli singathembanga kakade into edibene norhulumente kuyo le case. Sona isisibini sale ndawo sithi siyaleqwa ngelinyathelo. Kondo iphucukileyo to that document ezanibeke koneni is just nothing. So I will deal with it after the case. They can continue. Besenza ndifuna uyenza, then I will deal with them later. Elityala limiselwe umhla we-23 kunyanga ka-August. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Mbukeli njengamanje sekuyisikhathi ukuthi nje sithi qunga seyitolo, kodwa mangabe sibuya mbukeli uSemingomumo ungoti wezomthetho umelusi wakaXulu sebesixoxisana naye mayelana nobhokolo kwezobuchwepheshe i-cyberbullying. Sukamkele mbukeli Ekhaya Jikelele. I-cyberbullying okusho ubhokolo obenzeka einkundleni zokuxhumana ilapho khona kusuke kuhlukunyezwa khona omunye umuntu kusetshenziswa zona izinkundla zokuxhumana. Phakathi ke kwezinye indlela zokwenza lokhu ukuthumelela umuntu imilayezo esongayo. Lokhu ke kholela ekutheni kube nokukhathazeka malungana nokuthi kukhona abantu abasebenzisa budedengu ilungelo labo lokuzwakalisa imibono yabo ngokukhuleka. Ukucubungula kalesi sihloko kabanzi sixhumana manje nongoti wezomthetho umelusi Xulu. Xabashe sikubingelele sikwamukele ohlelweni lwethu. Ngibingelele kuwena Xolo, ngibingelele nababukeli be-TV. Sibonge kakhulu ngokuba nawe namhlanje. Mhlawumbe nje ukubeka ngolwimi olulula iyini cyberbullying? Njengoba sayichaza mafuphi singakangeni, i-cyberbullying ubhokolo obusebenzisa ezobuchwepheshe noma izinkundla zokuxhumana
phecelezi bona Facebook o Twitter nayo ifone nayo SMS iyangena lapho umuntu uma ehlukumeza ke ngalokho noma ezokubhokola kusuke sekuyiyona le cyberbullying. Uma ngabe ke sesibuka ngeso lezomthetho ke engabe cyberbullying ichazwa njengesenzo sokuphula umthetho yini uma ngabe kunjalo sicela ukuthi usenabele kabanzi. Okay, kukhona i-act okuthiwa Cyber Crimes Act eka 2019 bangaphosisi. Leyo act leyo ithi eka 2020 ithi moya nje kusigaba seshumi nanhlanu ithi uma kunomuntu ozosebenzisa ezobuchwepheshe ukuhlukumeza abantu noma ukubasabisa noma ukuhlukumeza ukufuna ukuthi kuhlukumeze impahla zabo mafubi lo muntu lo usuke senza icala lapho ungayithola khona sekuvula icala ebese ke uyaboshwa mawuthi necala uzobhejwa. Sikhona ke ezinye indlela futhi khona domestic violence ake sithi mhlawumbe niyathandana mhlawumbe umuntu lokho ekusendela ama message ukuthi ekusabise noma sezise zona inkundla zokuxhumana no social media. Umenza lokho umuntu uyakwazi ukuya enkantolo ucela ukuthi kwenziwe i-protection order lo muntu uze ayeke ukuhlukumeza. Uma eqhubeka ke sekuyovula icala lobulelesi ezobe sekuyilona lelo cala ezobe selimgwebala uma ukuthi uyaqhubeka nokwenza lokho ngisho sekukhona i-protection order. Melusi njengoba sixoxisana nje kanye nawe njengamanje ikhona izithombe lokhu ivela lapha ya kumabona kude lezi izithombe ziveza ama tweets lapho abantu besuke befaka izimvo zabo bebhala izinto ngabantu uyakhulukazi ke ngosazwayo mhlawumbe nje kwehlukanisa kuba i-cyberbullying mase kunjani ngoba nakho siyayibona i-case lapha kunabantu abavele babhale nanoma yini ukuthi nje umuntu angasuka afaka isithombe sami abhala izinto ngamezimba ubusuku nemini nje angalali nje emosha igama lami elidonse lapha elihudu lelo dakeni ingabe mhlawumbe nakho lokho kuyiyo yini cyberbullying kusayiyona cyberbullying nombhokolo kwezobuchwepheshe into engiyibona ingqinamba engayicabanga ngakangeni ukuthi uma udumile kwesinye isikhathi baningi abantu abazobhala ngawe ebhala ngawe izinto ezimbi mhlawumbe uzothi nje ufaka isithombe sakho mhlawumbe ake sithi uzama ukukhangisa i-album osanda kuyikhipha bese nje umuntu avela akukhumbuze ngento ka 2015 noma ka 2016 ukuthi wena wenza ucontact lo wayenzayo noma akusole ngento ethile bese vele kungena abantu anqaba abazokhuluma ngalokho manje ungagcina ungasangeni ngisho kuzo lezi ithangami zokuxhumana ngoba ususaba ukuthi uzothi ukhuluma ngento ethile neculo likhiphile abantu babele bekhulume ngokunye bese bayagxeka kwenziwe cyberbullying manje kulelo zinga lelo kululuma ukuthi umuntu oseduze umuntu onokudlala kulelo zinga lelo makuzofaka abantu abawu1000 ama comments ubani ozoqala ngayo ngicathi le ingqinamba ekhona makuzo ku-cyberbullying. Ungakanani umthelela we-cyberbullying Melusi ngiyabona nje laphana lesi sithombe kade sivela esika Lady Zama odumile ngumculi uLady Zama besikade sixoxa nangaye ke izolo nangalo liyasuku olunye olwedlulile ukuthi uze wabhala naye sesho ukuthi hey bakwethu sekhathele inkosi yami ukuhlukumezeka uba sathe uzama ukukhohlwa ngesigameka abantu bayamkhumbuza noma ethi uzama ukukhipha umculo wakhe to advertise album kodwa abantu basambuyisela lapho manje siyabona ukuthi umkhulu umthelela ngoba esikhathini samanje abantu bangena ezintweni ezifana no depression ngezimo ezifana nalezi. Ngifuna ukucophelela mangizokhuluma ngalolu daba kodwa ngokwami ukubona ngicabanga ukuthi mhlambe mangenzeka into ekumele beyikhulume naye mhlambe umhlonisha baba naye inkinga bezama ukuthi kube nesithangama abangakwazi ukuthi beyilungise ilungu lomphelo ngoba ngizama ukucabanga ukuthi ake sithi nje sisinoxolo uzama ukuthi avule icase against abantu ulaba abantu abakhuluma ngaye kabi noma abamhlukumezayo uzoqala kubani ngoba uzoya ku TikTok afake ivideo bekhuluma aye Instagram afake isithombe bekhuluma noma yikuplatform abamhlukumeza ngibona ukuthi khona indlela ethile mhlambe ehambisana nokubambisana noma ubani mhlawumbe abaninkinga naye bezama ukuyilungisa kanjalo ngoba ngibona kuyinkinga ngempela njengoba ngeke ngasho phambili ukuthi ngenamba mawudumile ubani ozomvulela icala kodwa mhlambe usungaqala ngalabo babonayo eze ngabe example kodwa kuthanda kuba inkinga ngicabanga ukuthi yona ngqinamba noma i-loophole phecelezi ekhona makuza ku-cyberbullying ukuthi mawuzohlukunyeza abantu abaningi
ubani uzoqala ngayo uzoyeka ba. Manje ukhona yini umthetho ke olawula ukusebenza kweinkundla zokuxhumana kuleli? Ngicela uphinde. Oh, bengibuza nje ukuthi ukhona yini umthetho olawula ukusebenza kweinkundla zokuxhumana kuleli? Ngeke ngezwe kuqaleni ubalula isigatshana sika 2020. Yes, i-Cyber Crimes Act iyona act ekhona into enyaye ngiyiphawule makuzo kwinto enjengalezi ukuthi sisinoxolo umthetho ngokuhambisana kwezikhathi uhamba ushintsha kodwa ukhona la oba nengqina bakhona njengoba ngisho lokhu into engajwayelekile kodwa njengoba uyibuka nje i-Cyber Crimes Act izama ukulungisa zona lezo zinto ukuthi makukhona umuntu ozosebenzisa izinkundla zokuxhumana ngendlela errong mhlambe ukuthi kuhlukunyezwe umuntu noma satshiso iyakwazi ukungenelela kodwa ke ayichazile uma uzofunda nje igaba zakhona ayichazanga ukuthi uma kwenzeka kungabantu abaningi abazokhuluma kabi ngawo yini ozoyenza la uzoqala ngobani ngicathi into kufanele mhlambe nathi ke sikweza umthetho mhlambe safaka siyihlaziye siyibheke mase siyasho ukuthi hayi ingathi inkinga ekhona makuza ku-Cyber Crimes Act noma ku-cyber bullying noma lezi inkinga mhlambe inkinga ezikhona yilezi mase sisho nezixazululo ngoba isixazululo kwamanje kusazama ukusicabanga ukuthi makukhuluma inkulungwane zabantu ku-post yakhe iyodwa ayeke amanye uzoqala ngobani uyeke bani mawuthi bakuhlukumeza bonke. Melosi zikhona igameko lapho esike sibone khona eseyithanda ukwanda esiye sibone khona kubo TikTok laba nabo Instagram uthola ukuthi umuntu mhlawumbe uvinjwa amaphoyisa noma umuntu uba nokungaboni ngasolinye namaphoyisa emgwaqeni bese bekhipha amafoni umuntu usiyashutha ukuthi leli phoyisa lenza ukuthi nokuthi noma bukani lo muntu wenza ukuthini ithini imithetho lapho mayelana nokusabalalisa ivideo yami noma isithombe sami ekubeni mina nginganikezanga igunya. Awukho umthetho ovimba lokho ake ngithi nje ngiyakhumbula ngenkathi kunama private guard noma ama security guard abo deputy president uMashatile khona abashaya abantu emgwaqeni akusiyinkinga leyo ngokuthini kodwa ukukhombisa into noma ke sithi isithombe noma ivideo somuntu makuyinto mhlambe efihlelekile noma private lokho akuvumelekile ilokho kuyinkinga kodwa into enjengale ezosiza ukuthenini kube khona okuseshwayo akusiyona inkinga njengoba ubonile nje lamaphoyisa lawa laba abashaya labafowethu laba ngamasoja futhi nabo sebemisiwe emsebenzini soba khona ubulungiswa into esize kulungiseni ke kuleso sigameko leyo angiyiboni inkinga. Isiphi iseluleko ongasinika abantu abasebenzisa izinkundla zokuxhumana ukugwema phela ukuthi bayithole ke sebephula umthetho ngoba ngiyazi ukuthi baningi abenza izinto nje bengazi nokwazi ukuthi lokho asebekwenza sekuwephula umthetho. Yeah, no abantu bele bebheke ngoba uma ubheka uma sisengisa izinkundla zokuxhumana uyayokhuluma noma kanjani kwesinye isikhathi. Ake ngithi nje masibuka ngenkathi kukhona ngo-2021 nakho kade kushisa indawo kwenziwa yonke lento nkathi kuboshwe umongameli waqala khona abagcina sebesenkingeni bese kuthiwa benza incitement to commit violence noma babebhebhedla udlame kuzithangami zokuxhumana manje kumele uma uzokhuluma nje noma uzobhala kumele ucabange ukuthi lento lo uyibhalayo izohamba ifike kanjani kubantu ngoba abaningi abantu abakhuluma ngayo izosherishwa yonke indawo ngoba uzothi uyakhuluma bese kuthiwa hayi usufuna kube nodlame usuboshiwe ngoba sibona nje bakhona abahamba lawo macala lawo kuthiwa babefuna kube nodlame manje kuyinkinga ukukhuluma ungacabanganga ukuthi lento oyikhulumayo izofika kanjani abantu okhuluma nabo noma ngoba uFacebook uTikTok noma yikuphi kumele ucabange before nje ungakakhulumi kumele ucabange ukuthi into yakhe izofika kanjani baba. Hayi sibonga kakhulu kwexabhashe ngesikhathi sakho sikufisele nosuku oluhle. Ngiyabonga kakhulu nibe nosuku oluhle. Hayi ke mbukeli lowo bekuwumela usixulu besixoxisana naye mayelana nodaba lwe-cyber bullying okubhoqolo ke laphana einkundleni zokuxhumana. Siyacela ngempela ukukhipha isexwayiso ke babukeli kakhulukazi entsheni engaqeqeshekile engayifundisekile kahle ngeindaba zeinkundla zokuxhumana ukuthi ziningi inkinga ongayithola usukuzo ngenxa yezindlela noma neinkundla zokuxhumana izinto zenza khona noyishoyo. Ngakho ke asicabange ngaphambi kokuthi singene emafonini sithype izinto
ezingase zisigaxelise zisifake enkingeni siphinde sicabangele nalabo phela abanye suke sibhala izinto ezimbi ngabo ukuthi bona bazizwa kanjani sithi ke qhu ezitolo njengamanje mbukele kodwa ke mangabe sibuya bakhona ke abashaya ulozelo lomculo omnandi iKholwa Brothers ungalingeke uphuthelwe. Wolalela mfana ake uthule mfana ukulunywa ngetheku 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 ulalele sikhuluma ngetheku ulalele sikhuluma ngetheku ake ulalele sikhuluma ngetheku ake ulalele sikhuluma ngetheku konani ethekwini kumnandi ngoba unolwandle konani ethekwini iICC konani ethekwini iPavalio uzethekwini amahotela negateway ikhona konani ethekwini isikhumulo semikhumbi abanye bathi semtateni kukhona risho mfana eceleni kweKings Park basanda usakhela iCasino thina ethekwini kukhona iKing Shaka ethekwini kukhona umkhandlu omkhulu nayo yo masipala umongameli Mandela wavotela phim ethekwini inhlangano African Union yalontshwa phim yalontshwa ethekwini unqutshela yomhlaba yokuqeda ubandlululo yabanjelwa phim ethekwini abantu bafuna ukuzethekwini osekholo ufuna ukuzethekwini uphi neze ufuna ukuzethekwini uphesheya kwezilwa ufuna ukuzethekwini thina lethekwini skibeli thina lethekwini saskibeli kakasi woza ma ethekwini woza wena uzobona woza wena uzobona woza wena uzojabula sinapho wonke Shaka Marin ikhona Shaka Marin ikhona Shaka Marin ikhona Isibaya Casino ikhona Bridge City ikhona Mega City ikhona woza wena uzobona woza wena uzojabula ithe sayibambe ethekwini kwaze kwakhala befifa ithe sayibambe ethekwini kwaze kwakhala befifa ithe sayibambe ethekwini kwaze kwakhala befifa ngo-2010 sabashiya bekhala ngo-2010 sabashiya bekhala woza ma woza ethekwini
Thank you. Siphinde sikwamukele umbukeli Ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi la ekhaya. Hlala phansi nethezeke. Thina la sikuphethe. Uyazi nathi izinto zethu esidume ngazo. Ususemomeke umbukeli umqhudelwano wendebe yomhlaba ku netball kanti ke ahamba kahle impela malungiselele iqembu lesizwe njengoba phela eyingxenye ke lo mqhudelwano ozosingathwa yidolobha iKapa. Zisithupha nje kuphela ke izinsuku eseyisele ngaphambi kokuthi lo mqhudelwano uqale e-International Convention Centre eKapa kanti ke kuzobe kungokuqala nqa ukuthi ubanjelwe ezwenikazi Afrika. Le mqhudelwano ombukeli ngonyaka u2019 wobanjelwe eLiverpool kwelamangisi kanti ke iNew Zealand iyona yaba ngompetha okwehlandla lesihlanu iguqisa ke iAustralia ngegoli kanti amangisi wona ayingosokhaya agcinelele ke isithathu. INingizimu Afrika ikupool C kanti ke iqhathwe neJamaica, iWales kanye neSri Lanka. Emzuzwini ke njengemngaki lapho ohlelweni sixoxane sazi salomdlalo uMimi Mthethwa kanye ke nalo phela ujutshwe SABC ukuthi ayosicoshela wona eKapa uZanele Potelwa. Lo mqhudelwano ke uzophothulwa ngomhla ziyisithupha kule nyanga ezokwethwasa. Mbukeli njengoba wazi ke ukuthi ke kwaZulu impi iyayithuma ngabe iyohlasela ihlome ngeingwazi ezaziwayo okwakwaziwa phela ukuthi ke aluyo libuyayo lapha ya impi izobuya isidle umhlanganiso. Iqembu lesizwe ke lebhola omnqakiswano nalo kunabadlali eligabe ngabo elaziyo ukuthi bazokwazi ukuphunga izitha uma isitholene phezulu. Njengoba silokho ke sikusikela nje amantshontsho omqhudelwano wendebe yomhlaba ozobanjelwe eKapa Maduze. Sitheka namhlanje ke sikubhekele iqembu lesizwe iProteas. Sibhekisise abanye balabo badlali abayithemba lezwe. Njengamanje ke ngohlelo lweZoom sixhumana nowayengumengameli weNetball South Africa uMimi Mthethwa kanti ke lapha endlini zokusakaza sinozanele Potelwa ongumethuli kwezemidlalo kwezinye ke isiteshi esisakaza ngolimi lesingisi lapha eSABC. Molo Zanele kunjani sisi? Always colorful, always lovely. Kumnandi abasana kwazi bani ngaba grand. Ngiyabona usuyilungiselele nje lemqhudelwano ukuthi yazini mangifika lapha kuzwakala usenifikile. Mntazeka ndinxibe nonxiba iNetball Friday shirt yami ndi ready. Ziyasha. Kunjani wena? Ngiyaphila sana, ngiyaphila sisimimi sikubingelela nawe sikwamukele ohlelweni. Ngiyabingelela mantombazana ami ngiwathanda kakhulu sisizanele unjani kumnandi ukuzwa izwi lakho. Nathi siyakuthanda sisimimi. Ake siqale nje sisimimi mhlawumbe ngokukhuluma siyazi ukuthi ke nebutho nalo ebuthweni kunomkhuzi wempi lapha kwaZulu mangabe khona losuke bahole hamba phambili. Ake sikhulume ngobonga imsomi ke ukuthi ubonga imsomi yena mhlawumbe umdlalo kanjani nanokuthi indawo eright lane ukuthi vele ahole leli butho lethu. Awu indawo eright kakhulu ngoba uBomsomi njengoba kuyena nje umkhuzi wempi lena sizohlasela ngayo ukapteni phela. Unama caps awu 158. Kahle kahle ngikhumbula kahle ukuthi waqala kuphi edlala okwakuyi first cap yakhe sasilapha ya eSingapore ngo2011 wadlala against iJamaica. Ngokuzalwa sijabula kakhulu siyabantu bala eKZN ngoba uzalwa lapha eTheku. La kahle udlalele kakhulu indawo yaseMgungundlovu kuyona namanje futhi ikhaya lakhe liseMgungundlovu unane club lapho ayiqoqeshayo abantwana benetball abafana nama ubo uyena mkhuzi wethu simthemba amava mhlawumbe sithi amava phela ngoba sesikhuluma nesizulu umuntu ubeyacubene
kodwa nje amagalelo akhe kwi-netball ayewasiwazi kakhulu. Udlala nje lapha Heaven against iJamaica network edlalile nakwi-under 20 Hayi sixolise mbukeli siyabona ukuthi usisimimi lapha unenkinga ye network sethemba ukuthi uzokwazi ukuyilungisa ukuthi siphinde sibuyele kuye ake sixoxisane noZaneleke ngoba uZanele ukhona la e-studio nakala inkinga ye network ake sixoxele ukuthi sisi uhamba nini ngicela ungifake suitcase umuntu aseka ngizokuzisa yazi ngizokuzisa ndihamba nge-23rd so ngicaba siyahamba futhi ke xa sifika sobe sithetha no Sisile Malokhwane i-president ye-Netball South Africa. Oh wow kade ngimbona akamhle usana lalela iweave ithini emntane babes uyamazi nasisi uyasicoca and another thing kumsebenzi wakhe uyasicoca futhi ke uyathanda usixelela kuba iphupho lakhe ibe that South Africa ibe yi-host city ye-2023 shuthi lifezekile yazi bese sixoxe ngoba sixoxisana noSisimimi uyasho ukuthi ubo uyena olidayo ngiyazi ukuthi ukhona uKhal ngiyazi ukuthi nawe uyabazi lapha uKhal Pretorius naye ukhona yena ke osiza kakhulu ke ubo ngiyazi ukuthi yena omunye abadlali ukuthi abanobuchule banobuhlakani one experience futhi mhlawumbe iliphi igalelo lakhe singalibona elifaka la kulomqhudelwano uvice captain ke othetha ngaye I think that ukhika kakhulu lo sisi because xa simjonga kwi-caps yakhe ngoba uvila kuba uSisimimi uthe kuba ubongi une-caps 158 naye uKhal Pretorius ufika apho futhi ke i-World Cup yakhe i-experience ungumuntu yazi kakhulu futhi ke ndicinga uba i-experience yakhe izonceda abanye ngoba ngokube ndixelela the first time ukuba sibona kule team sine-balance kukho abantu abatsha kukho abantu abadala and futhi ke ndicinga uba bazobonana in the middle kube right laba abasha bafunde kulaba abadala enye into engiyithola ukuthi is so interesting ukuthi kunabantu aba-extra bafakiwe unlike before ukwenzela ukuthi ngitshela uSisimimi ngithi oh wow I think that's such a good idea because then again kwenza ukuthi nalaba abanye noma bengagcina bengangenanga ukudlala but i-experience okwazi ukuthi what happens uma kuyi-World Cup njalo njalo kuyasiza kakhulu futhi ke abanye abantu bengekho shock ba noma plama bechuza bani for what nantoni kodwa ke kuthiwa abantu bebebona kuba xa sijonga i-stats xa sijonga izinto xa sijonga i-games sibona kuba aba bantu bebeperforma futhi ke that's why they think ba kuzoba right kwi-Netball World Cup manje ke ngapha ke ecaleni lethu ke lezi zindlu zokusakaza SABC umsakaze lo mphakathi ohamba phambili come on ngiyathanda bayayazi lonto umuntu asekhaya wena une-vision manje ithini inhlelo zokusakaza banifika lapha nathi ama-plans okay so ke ngokube benixelela ukuba sifika ngecawa sizobe sithetha nabantu abafana njengosisile Malokwane futhi ke sothetha ne-director ye-Netball World Cup ozosixoxela kuba yintoni ezoqhubeka and everything else futhi ke throughout the week so besithetha nabantu abalapha e-SABC so siyobona i-morning live futhi ke sibone ne-express so sithethe nabo bonke sibaxelele uba kuzoqhubeka ntoni kwizo zonke futhi ke nge-28th kuyaqalwa and the opening ceremony South Africa izobe idlala i-Wales and ise-City ICC and bonke abantu abafuna bapha the beautiful thing is kukho i-tickets but ke kuzo ne-fan parks esizozibona because bengithi ngisazobuza ukuthi ngiyazi ukuthi ama-opening games are always interesting wemntazi kuhle ku-colorful kunama-performances kunjani njani ukuthi izobe ikupha izobe ilapho e-City ICC eKapa ne-fan parks eziseKapa futhi ke kuzolontshwa i-fan park apha eGoli hawu ngithi ngisazosho ukuthi hey manje umuntu uyafika neKapa bangifuna at least mangasafikanga ke lapho ke ngibe kwi-fan park at least ke asiniphethe we've got your bags sanwari hayi kungcono kuma ikhona nama-fan park wemntazi and futhi ke throughout la weekend yokuqala i-South Africa sidlala i-Wales sidlala i-Sri Lanka sidlala i-Jamaica futhi ke siyayazi ukuba the most difficult game izobe yi-Jamaica ngecawa and abantu abakho shock ba sizokwenza njani mna ndinothemba ndiyafunda ndiyabona and futhi ke xa sijonga isipa Proteas ndiyacinga uba ba-ready hayi nami ngicabanga ukuthi ba-ready uSisimimi ke wezanele ngathi kuthuse khona Sisimimi kodwa manje sesomthola ke ngefoni mbukeli ngoba cha sibe nenkinga network ukuthi simthole ngohlelo lweZoom Sisimimi uyasizwa manje izwa kahle kakhulu saze sajabula cishe sakhala bese siphatheke kabi ukuthi hawu Nkosi yami singasakhulumanga ngo-Ized Chriso
Bengithi ngizokhuluma sisimimi ke ngoIzet Crystal naye oyisethenjwa kakhulu ke kule ndebe yomhlaba. Siyazi ukuthi ke endebeni yomhlaba wakwadlala futhi kwi previous World Cup wayekhona. Ungathi khona wadlala kanjani nanokuthi ke yini esingayilindela kuye kule World Cup yamanje? Wadlala kahle kakhulu iZet njengoba kuomunye umdlali esikade saqala naye ngoba ngikhumbula nje ukuthi first cap yakhe sasidlala laphana eBelfast sidlala against iScotland naye futhi mawubuka ama caps akhe awu92 kusho ukuthi lo muntu lona useqonda kahle ngempela ukuthi kudingeka umuntu ahlome ngani mangabe kuzodlalwa ezingeni lomhlaba umuntu nje ngempela futhi hard worker yingakho nje noma plama esenalo futhi ithemba lokuthi yena mayimfaka ethimini yakhe kuningi azokwenza okuhle ngaye sesimbone lapha neshintshana naye ukapteni wethu mhlambe aqale njenge center uIzet noma phinde futhi adlale njengo wing attack so njengoba usho njena ukuba khona kwakhe ku crucial kakhulu especially ngoba kukhona nabanye abadlali abangakaze vele badlale kwi World Cup. So makukhona abadlali abanjengoIzet nabo obo bekwazi ukuthi badlalisane nabo phakathi enkundleni lokho kuphakamisa ngisho izinga lalabo abaqalayo ukudlala so nje sijabula kakhulu ukuthi namanje uIzet usekhona ethimini ezosimela futhi kuhle kakhulu ngoba kade kwasasimbone edlala phesheya so besimbona khona la eMzansi. Zanele manje lithini ke uvalo girl ngiyazi ukuthi phela lapha kuzobe kukhona namanye ama journalists from other things manje nanokuthi makumqedlelo njena ngiyayibuza ukuthi lapha nisuke nihlezi khona manisuke nibonana nalabo abanye mhlambe ake sithi nje mathwa kukhona nje enye umsakazelo omkhulu wakwelinye izwe mhlambe onephupho lokuthi ngelinye ilanga mase ngigqibile la ngasebenza la ngajengisa kahle mase ngiyale ngibona khona mina ngakudamela ukuyodlisa santshanyana hawu bathu ngiyakuthanda yazi wena sisi ngiyayithanda into yakho nawe it's also like a networking session for you as well 100% ndasekhaya futhi ke siyatsho kuba i-entertainment industry inkanje asozi yazi kuba uzosebenza nabani kuphi and that's why it's so good to network kodwa ke that's why it's also good to be on your best because you don't know who's watching exactly but ukuvalelisa benifuna ukuthi cela sibaxhase in terms of ispa Proteas cela sibajonge sibe nabo ngoba bebesebenzile shem throughout the last 4 years besibone uNoma Plama aze abancedisa kuba babe right babe the team that they are today and I think basizobona inetball ingqoza top notch 100% yeah hayi kuzoba njalo mayisithi mase kusho wena hayi kuzoba njalo sisimimi ake sibheke omunye umdlali la esingambheka ke uPhumza Maweni yena kunozinti owala ukhasha lona phela umdlali kokulindeleke ukuthi ke abambe likhulu iqhaza leli ephunga izitha phela ukuthi zingawafaka amanzi endlini ake senabe nje ke sibheke imidlalo seyidlaleni ungalindeleka kuyena uPhumza ngimkhumbula kahle bedla noKarla bedlala phesheya eqembini ade bedlalela kwi Super League sabona ukuthi lapho kwakungadluli lutho emuva bendawonye sijabula kakhulu ukuthi leyo experience abayithola belapho sizoyibona kahle beyisebenzisa ngoba abakaze basijabhise mabedlala ndawonye omunye wabadlali abayimisela kakhulu and mangicabanga ihistory yakhe ihistory ngempela isimangaliso ngoba uPhumza ufike ezoqala ukudlalela iSouth Africa beku 2014 sasidlala neScotland lapha eCape Town lapho sonke samangala khona simbona ngoba wavele waqhamuka nje kukhona ukuthi abanye abadlali uyakwazi ukulandela inetball wayiqala emncane weza ukuthi nokuthi but uPhumza sahlangana naye nje ngo2014 I think kwaku 2013 simbona kuma championships ethu samangala ukuthi leli player elidlala kahle kangakaliqhamukapi and wavele wangena kwi squad se national team wavele wangena uthe masengenile wangasijabhisa ngempela so nje si confident ukuthi emuva udonga lwethu ngeke lizolidilike ngoba bazobe bedlala bobabili and bazokwazi ukuthi badonse baphakamise izinga labadlali abasha abanjengo Jante nabo oNicola Smith so nje sijabula kakhulu ngokuba khona kaPhumza ezobe edlala ebambisene noKarla emuva umdlalo ogcina ke sisimimi engifuna simbheke lapha uLenis Potgieter ungomunye ke yena naye kulabo badlali ababhekwe ngabo mvamehla ukuthi bashaya into ecokeme ake sithi kumfakele izibuke naye lo mdlali ke sithi kumbhekisisa uyintombazana very strong mentally
siyazi ukuthi ukube uke waba nakho ukuthi ahlaseleke engaphilile kahle ngazo indaba zokuthi ena kufanele ukuthi abantu ba-understand ukuthi uma udlala kwi-platform esuke isiphezulu kanjena kuba nama-pressures amaningi. Siyazi ukuthi isikhathi esiningi siye sifocuse kuphela ekutheni abadlali bethu benza kanjani mase besenkundleni, kanti kufanele sikhumbule phela ukuthi nabo baney'mpilo ey'fana nathi. Kodwa le ntombazane esikhuluma ngayo manje uLenise ingenza ngiyiqhenye kakhulu ngoba uthe noma kufika ithuba lokuthi kube khona okumphazamisayo waphinda waqala phansi kwaba uyena futhi okhulumayo ngokuthi kufanele singanqeni ukuthi sisho uma kukhona okusicindezela emoyeni. Waqala phansi watrainer ubebuyele manje edlala e-UK eqembini lakhe and wenze kahle kakhulu ngoba ngiyacabanga ukuthi ube unumber 2 uma kuqeliswa amashooter kade edlala kule league yase-UK. So-ke njengoba ekhona naye nje ama-caps akhe ayamfakazela ukuthi usemkantshubomvu unama-caps awu-87 naye futhi saqala ukumbona esidlalela laphayana sise-Cape Town sidlala against iScotland. Siyamazi-ke ukuthi ngampela mangabe i-game kuye yakhe uyakwazi ukuthi ayithwale i-team yethu ngoba akageji nhlobo. Omunye nje wabadlali abadlala kahle kakhulu and okuhle kakhulu okufakwe uNoma Plama kuye. Useyakwazi nokuthi adlale njengo-goal attack. Kanti phela sibe nakho ukuthi ama-players ethu amade mhlawumbe adlala o-goal shooter kuba nzima ukuthi amuve kwi-circle. Kodwa uLenise uyasikhombisa ukuthi ubalance umdlalo wakhe angaba u-goal attack angaba futhi u-goal shooter. So nje siyabona ukuthi hayi kuzobe ikhala impela mangabe sekufanele badlale neJamaica. Hayi ayikhale ngempela sisimimi isikhathi esifikile 6 days to go sasimaganga impela sihlezi kanje sifuna ukubona ukuthi ubani oyodla umhlanganiso. Sibonga kakhulu singosuku lakho sikufisela usuku oluhle. Ayike usisimimi sasajabula ukumthola bese ngikhathazekile. Sibonge kakhulu ke Zanele ukuthi uzozivakashela sisi. Good luck, all the best. Isoloko sikubhekile sikujongile ephaya. Usiphatha into ezimnandi of course mntaze kaloku njanithanda nina futhi ke izinto ziyazaphumelela for ibanyana ngoku besithetha ngabo. So ndicinga uba izinto eziright apha. Umoya wethu. So sithi ke iProteas zizowina kwi-Netball World Cup. Hayi zizowina kanjani. Mbukeli ke leyo bekuzanele potela besixoxisana naye kanye noMimi. Njengamanje nje sekuyisikhathi ukuthi siqunga seyitolo ungalingi yendawo ngoba mangabe sibuye uyamkhumbula uIfan ukhona la ekhaya Jikelele uzosishayela umculo omnandi ungayindawo. Zadeli ngoma zimnandi, zadeli ngoma zimnandi, zadeli ngoma zimnandi. Umamthembu uthanda ingoma ezimnandi. Ndikhule eblawa, ndikhule ndingamazi utata umakhulu wami, ndikhule ndimbiza umama, undikhulisile umama, undifundisile umama. Ngigeza and better, ngezandla undilungisile umama. Zange ndalubona uthando olunje lakho mamthembu, abantu bendibona mnandi nje. Uthando lakho mamthembu, ndikhule ndikufundela mama, ndisithi ndizakubulela mama, ndisithi ndizakubulela mama. Izulu kodwa lakhe tukuthatha, so ngiyacela Yesu uzumgcina umama, behleli nawe uzumdalela ingoma ezimnandi. Ndiyakucela bawo uzumgcina umama, behleli nawe uzumdalela ingoma ezimnandi, dalela ingoma ezimnandi, dalela ingoma ezimnandi, dalela ingoma ezimnandi. Umamthembu uthanda ingoma ezimnandi, dalela ingoma ezimnandi, dalela ingoma ezimnandi, dalela ingoma ezimnandi. Umamthembu uthanda ingoma ezimnandi. Bajakunceda ukhala nango niqhawe lami ulimkile, belani funa icilongo kanye la maculo asowisile. Ehambe asembisa God, ebeyithanda indawa, ebemthanda uYesu, and ebeyithanda inyama. Thanda indawa, ebemthanda uYesu, ebeyithanda inyama, ebemthanda uYesu, ebemthanda uYesu, ebemthanda uYesu, and ebeyithanda inyama. So ngiyacela Yesu uzumgcina umama, behleli nawe uzumdalela ingoma ezimnandi. Ndiyakucela bawo uzumgcina umama, behleli nawe uzumdalela ingoma ezimnandi, uzumdalela ingoma ezimnandi, dalela ingoma ezimnandi,
lalela ingoma ezimnandi, mama Themba uthanda ingoma ezimnandi, lalela